Bonani bantu baseNingizimu Afrika. Namhlanje ngikhuluma nomama othi kimina, Mseleku, ama ngabe indoda yakho njalo ekhaya ibuya iphuzile, ibe nezingane kwesinye isikhathi idakwe, ichamele, ilale emotweni, ingakwazi ukwehla, kwesinye isikhathi ilethwa abangani bayo ekhaya. Ngakube inikeza siphi isibonelo einganeni ezizalayo? Ingithinte kakhulu le nkulumo and ibhlungu. Uyaqhubeka uthi lesi simo abanye abantu baphuza utshwala ngale ndlela ukuthi bagcina bengazazi, bagcina bengcolise ngisho impeda balala kuyona, kodwa baqhubeke bafuna ukunikezwa inhlonipho. Uthi ke ugcina usifihlile lesi simo, uphila naso, ucabanga ukuthi hayi sizodlula mhlambe sojika, kodwa ubona ukuthi nje no, ayikho into omehluko, ayikho futhi into eyenzekayo. Kunzima kunokuthi kujike, ubunzima buyaqhubeka bube nzima, nokuthwala kanzima yonke into. Ngazibuza uthi ke ngaphandle kokuthi ke vele mina asangihlonipha kanandaba, kodwa ngifuna ukubuza umbuzo ukuthi einganeni zakhe ezihlale njalo zimbone ephuzile kufanele zimhloniphe njengobaba, nazo ngezigcineni zicabanga ukuthi ubudoda yibo lobo bokuthi fanele ube isidakwa, ubuye uphuzile, ufike ekhaya uthwelwe, ungazazi nokuthi uyisima kanjani. Ingihluphe kakhulu le nkulumo, ngarealize ukuthi kuningi okufanele sikwenze singamadoda. Umbuzo wakhe ke uthi, ngakube le ndoda inikeza siphi isibonelo einganeni zazo? Ngakube ifisa ukubonani? Ifisa ukuthi lezi ingane ziyithathe zithi ubudoda yibo lobo bokuthi awuzinaki, wenza noma kanjani, awunandaba. Akakhulumi ke ukuthi le ndoda imphathe kahle ke yena, kodwa isibonelo esinikezwe ile ndoda einganeni zayo. Madoda ke ngikhulume ngithi kuyingozi ukucabanga ukuthi uyaziphilela nje wena wedwa, ungenza noma yini, bese uyakhohlwa ukuthi kunabanye abantu abasempilweni yakho abazobukela kuwena. Uma ngabe uhamba ugwegwile ufana nenkalankala nezingane zakho zizogwegwa, uphinde ulindele ukuthi lezi ingane izona futhi ezophinde zithathe umuzi wakho ziwuse phambili noma zigcine isibongo sakho njengendoda, zikwenze ube yindoda ephilayo. Ngithi ke madoda, kubalekile kakhulu ukuthi izinto esizenzayo phakathi kwemizi yethu nasemndenini yethu kube izinto esiyozijabula noma siziqhenye ngazo uma ngabe siya phambili. Lo mama uthi into emkhathaza kakhulu ukuthi akaboni ukuthi le ndoda izolishiya igama elihle, nakuba ezama ukuthi izingane zimhloniphe, elifihla futhi nehlazo layo, kodwa uthi ayikho into ebuhlungu njengendoda ehlale ibhizi, ithi mayibuye phakathi kobusuku, ibuye ngakusasa idlile utshwala, ifuna ukunakekelwa njengobaba wale ekhaya. Uthi noma ingenzani futhi ugcina engesenayo isho, noma usawunkosikazi lo wayethathwe ethandwa, noma usengomunye umuntu andakazi ukuthi le ndoda yini edidisile. Ngiyafisa ukuthi ngithi kunina madoda nisengakwazi ukujika impilo yenu niyibuyisele esimweni esiphilayo. Ayikho into ethi kufanele uma uyindoda wenze noma kanjani ngoba wazi ukuthi mhlawumbe wena uyinhloko, ungazinakekeli. Cabangela izingane ozizalayo ekufanele zikunikeze inhlonipho, cabangela unkosikazi wakho, cabangela isithunzi sakhe endaweni, cabangela abantu ophila nabo. Ngifisa ukuthi nje sithi samadoda, indlela esifuna izingane zethu zisibone ziyona noma sibe isibonelo, kube yithini esiyilawulayo, singalawulelwa abanye abantu, ngoba makunjalo amanye amadoda azongena esikhaleni sakho bese uyayisola ukhale ngonkosikazi wakho kanti wena ovula isikhala.